Sanibonani bakwethu, anginibingelele, nikhuluma noNjabulo ipresenter yakwa Pure Spring. Right, namhlanje ngizokhuluma ngedemonstration noma umbukiso la uzoba neidea ukuthi uPure Spring usebenza kanjani. Le demonstration isebenzisa step by step ngesingisi kusukela ku step 1 kuze kuyogcina ku 6. Okay, ake sithi ke wena lowana ufisa igrocer, right? Kahle lapha yana ubhala phansi izinto osuku uyifuna. So lapha senzela ukuthi wena ukwazi ukuthi ube neidea, ukwazi ukuthi ubone ukuthi labo step by step bahamba kanjani noma uPure Spring usebenza kanjani, ukuthi ube nesithombe. So nangwena okusho ukuthi lapha na kahle ubhala phansi ukuthi igrocer yakho izoba kanjani, uyayazi igrocer wena oyifunayo, uyadecide. Okay, fine. Step number 2, u-applya kwa Pure Spring. Okusho ukuthi kuneform oligcwalisayo. Liyambona nje loyana uTom ufuna igrocer ka 1500. So use-applya kwa Pure Spring ngoba uTom uhlakaniphile. Akafuni nje ukuvele iphosa imali kube ngathi uyiphose emgodini omnyama ongazi ukuthi leyo mali yobuya nini, uyabona? Imali uyisebenzele kanzima. So ngaleyo ndlela wazi ngokusobala ukuthi uma lokhuza le mali directly ngeke kuze kulunge. So uhlakaniphile. So ngaleyo ndlela u-applya kwa Pure Spring. Okay, abaka Pure Spring bamtshela ke ama instructions ukuthi yini azoyenza. Step number 3, useyahamba njengoba elokhuze kwa Pure Spring, therefore useyodeposita le mali via uPure Spring account, right? Okay, and then emva kwalokho yini ezokwenzeka? Nakho yana laphana useyalinda u45 days, yabo? Ulinde u45 days lapha. Okay, and then njengoba elindile ubuka iwebsite yakhe, uyayibona insuku ziyehla, uyabona ama-update la ilokhuzana yakhe insuku zakhe zehla khona, uyabona yonke into ayi-applyele, yabona? Right, step number 4 lo. Step number 5, and then abakwa Pure Spring ke lapha, abakwa Pure Spring lapha after 45 days sebe ngenye indlela sebekhokha directly ku-store. Ngabe uShoprite, ngabe uSpar, ngabe uPick n Pay, ngabe uRhino, ngabe ubani lelokhuzana lezi ezinye itolo kanjalo yabo? Right, Pure Spring usekhokhela nanguTom. Okay, and then uTom usezothatha impahla zakhe, yabo? And then uTom futhi uselinda 45 days. After 45 days usethola imali yakhe. Therefore mawuzobheka kahle uTom uthole imali yakhe, wathola neproduct. Yes, isebenza kanjalo ke lelo khuzana. Right, ngicela ukuthi uphinde futhi ubukele le video, ngicela ukuthi ulike bakwethu. Ngiyazi ukuthi usawujwayela like awuwenze nje ngamabomu, ulike ushare futhi le video. Le ndlela lena singasho sithi iyona ndlela eyismodern, iyona ndlela entsha lena yokuthi impilo yakho ibe supported, impilo yakho ingashoni phansi kodwa ilokhu ibheke phambili, yabona? Singalokhu sizwa kuthiwa loyana waphunyelwa wathola noma wawini lotho awubheka usenjani manje, yabona? Umuntu onjengaloyo kuba kuthiwa le ndlela yayikhona nakanjani lo muntu ngabe unemali engaphezulu kokwenza, yabo? So ngikutshela ngesecret ke yakwa Pure Spring. Right, ngicela ukuthi ngiyibambe lapho. Ngiyabonga.